I-channel yakho engonqa phambili ufika igama ngoPastor WeNingi sibeka la udaba oluthinda iphupho lika Blessing Strux, angazi uStrux, uTrux noma uShrux, kodwa ukuthi good day sir, please help me with this dream. And when you dream of father-in-law feeding you salt, coarse salt in bracket, ushila uthi uphuphe ubabezala ngolimi lwesiZulu olulula, obemfida mhlawumbe ubemfunza noma ubemmondla ngosawoti, yabo, noma singathi thina ngolwimi oluqondile lwesiZulu ubephupha umkhwe wakhe emondla noma emfunza usawoti omayedlehle. Asicale ke sibheke incwadi ukuthi incwadi ithini. Incwadi ithi ke uMathewu 5:13 ithi ke nina ningusawoti omhlaba, kepha uma usawoti edumele usawoti bawo kungabuyisela kanjani na? Awusalungele lutho ngaphandle kokuthi ke ulahlwe, ngaphandle futhi unyathele ngezinyawo zabantu. Kanti abaseKolose noma Colossians 4:6 ithi ke inkulumo yenu mayibe nomusa ngaso sonke isikhathi, iyoliswe ngosawoti ukuze nazi ukuthi kufanele nimphendule kanjani umuntu ngamunye. So lento lena isitshela ukuthi usawoti in this regard umuntu angavela njengosawoti yena uqobo endlela enza ngayo, futhi nanenkulumo oyikhulumayo ukuphuma kwayo iye komunye umuntu ingafana futhi neyoliswe ngosawoti uma iyinhle ifanele, yabona. So asikho lapho. Sesichaza iphupho ke manje. Okokuqala sikuveza ukuthi uma uphupha umukhwe wakho noma umkhwekazi wakho, ulwimi lwesiZulu oluqondile lolo, kuthiwa ke ubabezala ngolwimi lwesiZulu olulula, ubabezala noma umamezala. Uphawu olubi lolo ngoba luvama ukubika ukuthi lindela ingxabano noma ukungezana okungahle kube khona isala phakathi kwakho nabantu abathile obajwayele noma ke nabangani noma umndeni wakho, kodwa ikakhulukazi kuyaye kube ilo muntu osuke uthandana naye onsukwini ezoba nenkinga naye esikhathini esiningi uma ubona umuntu ongumkhwekazi noma umukhwe noma umkhwekazi wakho. So asiphinde sibheke indaba usawoti la ukuthi uphupha umuntu ekunikeza usawoti noma sekufunza usawoti, uphawu kwesinye isikhathi olubalulwe ngoba sona uchaza la ulindela ubudlelwane ukuthi ubudlelwane bakho noma umshado wakho noma nje impilo ingase ibe ngaphansi kwenkulu encindezi noma ke kuzoba nezinkinga ezithile, kungaba isiyaluyalu, isiphithiphithi nokudideka ngenxa yalo muntu kade umbona noma omunye umuntu ojwayelene naye nosondelene naye wena. Kodwa futhi ke asithi on a lighter note, ngenxa ukuthi asazi ukuthi uma ebekufida was it bekakunikeza kahle lo utswayi nje ngendlela enjani kahle khombisa uba friendly, kodwa ke sesithi ke on a lighter note kungenzeka ubabezala singalibheka kabi, but mase libheka kahle ukuthi on a positive side kungenzeka mhlawumbe ubabezala uyazama uku-intervene empilweni ukuthi akuyale, akunikeze iziyalo eziqondile eqondise endleleni, iziyalo lezi zizokwenza ukuthi ube umuntu oqotho, ube umkhwenyana oqotho. Ngenzeka kwenze njalo nje manje, we don't know, but ikazinjule uma kwenzeka la usophupha ke la uphupha lusawoti, uphawu lolu kwesinye isikhathi luyalusha inhlanhla, lusha ingcebo, lusha impumelelo, lusha isiqalo esisha, noma ke lisha inguquko ezinhle esuke zizempilweni yakho, yabona. Kanti okunye singakubala ukuthi uphupha usawoti ugcwele umlomo ke lolu uphawu sithatha njengolubi ngoba lona into engayisho ngasho ukuthi umuntu okhungathekile njengamanje, umuntu mhlawumbe ongagculisekile noma onganelisekile, noma umuntu obhekene nezimo ezingemnandi, kungenzeka izimo ezikuzwisa ubuhlungu noma ezinzima, yabona. So uphupha usebenzisa usawoti ongaba ukunonga, uphupha ngathi uyanonga okuthile ngosawoti, uyanonga. Uphawu lusho ngoba lusho wena uzokwazi ukuthi uguqule isimo sakho senze sibe ngcono, futhi uzokwazi ukuthi uphephe ngesikhathi abanye abantu bekhungethwe ubunzima, bekhungethwe yinkinga empilweni, yabona. Uma uphupha umuntu ekujikijela ngosawoti, uphawu sithatha njengolubi ngoba nalo lungasho ukuthi empeleni lo muntu lo noma umunye umuntu uzama ukulimaza noma uzama ukuzisa ubuhlungu ongenzeka through amazwi, through ama-actions, wezilo muntu uyakulimaza noma ukuzisa ubuhlungu. Okunye komuphupha usuchitha usawoti wena, uphawu ngasho ukuthi usengozini noma usengcupheni yokulahlekelwa umuntu obalulekile noma ukulahlekelwa yinto ebalulekile empilweni yakho.
Kodwa uma usuphupha la ubona usawoti ochithekile, lolu uphawu nje olubi nalo ngoba luvame ukubika ukuthi wena usemathubeni okuhlangabezana neshwa, okuhlangabezana nebhadi, yabona. Nanokuthi kudingeka-ke manje usukume uvule amehlo uqaphele ukuze uzokwazi ukugwema isimo esiza nenhlekelele noma-ke umonakalo ongase udaleke, yabona. Siphethe ngokuthi uma uphupha uthelwa ngotswayi noma-ke bekufafaza ngotswayi, uphawu oluhle noma-ke uphawu lokuvula ingqondo nolusho ukuthi kunesidingo sokuthi mhlawumpe uyihlanze, uyihlambulule, mhlawumpe usikhuculule noma uhlukane nezinto ey'thile noma wenze ngcono impilo yakho. Sukuma wenze ngcono impilo yakho, sukuma ushintshe isimo sempilo yakho, sukuma uyeke imikhuba emibi, yabona. Uphawu lusho lokho. Kodwa kuma uphupha usumnikeza omunye umuntu usawoti, uphawu usuke selusho ukuthi wena kungenzeka njengamanje umuntu ozamayo noma uzozama ukumsiza lowo muntu kade umthela ngosawoti, uzomsiza ngokuthi umnikeze inhlakanipho noma uzomnikeza ulwazi noma uzomnikeza iluleko okanye uzomnika iy'mfundiso ezingenza ngcono isimo sempilo yakhe, yabona. So siyabonga uNkulunkulu-ke kulonde ekubusise. Like le video bese ucheck amanye. Uma ufuna sichazele iphupho uyafona abantu benga-WhatsApp ngaza kwethu. Abantu banga-WhatsApp-ke baningi futhi and baba-WhatsApp abanye most of them baba abhizi kahle. Some they become rude mangibathi kanye ngikufonele yabo. So please ngaza ungayenzi into leyo, yabo.